is going down in Tongat. Malak chapter 3 verse number 6, Number 8. verse number 8. Sikhuleke bazalwane. Umuntu angaphanga uNkulunkulu na nokho niyangiphanga. Umuntu angaphanga uNkulunkulu. Will a mere man rob God? Yet you are robbing me. Bese nithi sikuphange kanjani na? But you ask, how can we rob you? Okweshumi nangemnikelo. In tithe, in offering. Ngale ngisiwe kwesqalekiso. Ukuzwa akafunanga uyifunda mina ngifuna ukulisho kwalinjalo. You are under a curse. Say, I am under a curse. Hayi fundi verse. Ungakhuleka ishumi uyigoba akukhulumi nawe. You are not under a curse. If you are paying tithes, When I'm just reading the word of God as it is. Ngifuna sink into your spirit. Angithi yabo uzuma khona mhlawumbe ishuma uyikhokha isambi kahle emsebenzini ngepho ungafuneli umfundisi usho I am under a curse. Is that saying I'm not faithful? Uma konke ngihambi kahle ngane hlupha igwaza ledulane ufa abantu ngoba ishuma uyikhokha usho oh, things that are going wrong in your life, you check whether you are faithful in time. When it says you are under, you are under a curse, it means like this. This is the curse, and this is you. The check is the curse. If you are not faithful in tithe, in offering, you are under a curse. Then you become under the curse. The curse was izinto ayihambi kahle. The curse means things are not going well. Umuntu egrosa uthenga igrosa vele fika ihlobo zenza le empendle zizodla ukudla ziqede. Your grocery long distance relative come. Umuntu engane usibusanda uhola ngoba under curse uvele ugula ingane ukuzihambisa imali eclinic noma esibhedlela. If you are unemoto uqhuma amathayi this is that sin you are under a curse. Your car the tires get burst. Uma ukholwa ngikholwa kulimala imoto ngikhokha ishumu ngwenza konke kusuka kwenze njani buza lo mbuzo. Ask me the question that if all these bad things happen and you're faithful in time, usukutestwa. Then you are going through. You are not under a curse. You are tested. The Bible says God does not test. Job was tested. With something that is above your strength. If you read the word of God, you will find that Job was faithful to God in such a way that even the shinganzat, Job wehamba ends the altar, no we cleaner. Athi ngihlanza ingane zami uma kwenzeka zonile ahlaba imbuzi noma kuthiwa isikapa ngihlabisa ukuthi uma kwenzeka ingane zami mhlawumbe ephathini sithukile mhlawumbe khona ama mistake ezwenzile kodwa lento engenza ukuze kube clean. So there was no one who was faithful like Job. God the same thing with Job lo Job wagula namathumbu walahlekelwa imali zakhe walahlekelwa imfuyo yakhe walahlekelwa amabhizinisi even himself wazaba nezilonda. Job was not under a curse. But Job was tested because abankulunkulu uyabathesta. Amen. Uma nje wenze ukholwa ufaithful wenza kahle into engahambi kahle. Ngonkulu engakuthandi uyakuthesta. God loves you so much. Uzophuma usuyigolide. Funda isho in English my brother. Everything I said I will summarize in English. I got to shop some rest. How she's confused. How is summarize in English? If we are going, the Bible says that even though Job was faithful, but he still undergone the troubles and the test that he went through. It was not because he was under a curse, but it was because he was being tested. So the same goes applies to you. If you undergo tests like Job was and you are faithful, we are being tested and we will come out with the pure as gold. Amen. Verse number 8. Will a mere man rob me? Yet you are robbing me. But you ask, how can we rob you? In tithe and in offering. We show uNkulunkulu akusho ukuzwa bese abufunda verse nangafunda. Uthi ukuzwa we don't curse here. That is true. People you don't curse but we speak the truth. We don't curse but we speak what? The truth. No is no, right is right, left to left. In pulpit, we speak the truth because the pulpit is to pull people to the pit.
sikhipha abantu otabwini nabecashe khona sibakhipha. Asikwazi ukukhipha into ekhipha umuntu iBhayibheli say you shall know the truth and the truth shall set you free. Uyalazi iqiniso lakho into ekhuluma umuntu iqiniso. Once you know the truth then you are free. Into ekhuluma ngeqiniso we speak the truth until if you die by mistake uthi yes uMzobe washo malakahle. Faithful servant. Mafika isikhathi uthi uyosihogweni ungene ugijima cishe nashaya i-40 ZeNkosi sengimdala cishe ngagquma ngahlala lapha konke ngicabanga uyongena esihogweni ungathi ubhukude kodwa isholo kuyenza isale ingane bekhona imaswini besibhukuda lapha emasuku khona ushaye idip besifike sigijime bese siyaphakama sishaya kanje nawe uyongena kanjalo esihogweni yokuthi ukholo wathi usindisiwe waziwa abantu emphakathini ukuthi usindisiwe uyakholwa kanti uyadlala. And was one ngisho noma kena ihlobo zale ndoda yakho bonke abantu bazuthi uyakholwa kanti awukholwa nhlobo. Uyavakasha nje esontweni. You are one of the people abenza number of the church ibeningi uma su30 wenza sibo 31. We are very grateful for that. And we are happy for you that you are here. But I would be more happy if wena siyanawe ezulwini not here but indaba iphelela we are going to heaven. We are ambassadors here. Sifikile la siyahamba. Message yami ezoshuma namhlanje isho njalo siyahamba. Amen. So njengoba sihamba we prepare you ukuthi uma sihambe nawe la siya khona uye khona. Where we going? Asifuni usale la. Uma kushona wena siloke sisangana emngcwabeni fika keyboard player sidanse socialist adelwele la. Siqamba amanga kanti umuntu uye uyele esihogo lesithi socialist kanti kuyi social kaSathane all along in the church. Send social kaSathane inside the church. Sinomzalwana sinesosha lapha akusibo phela bonke abantu abakholwayo la khona amasosha nakasathane in the church. If you are not one of those soldiers, maybe you are, we never know. Nobody knows who Judas Iscariot was the soldier of the devil. Nobody knows, even Jesus, only Jesus knew. God, one pretender. God does what it is the soldier. Judas Iscariot was a soldier. Not the soldier of Jesus, but the soldier of the devil. Ask yourself, are you a soldier? Zibuzo, are you a soldier? Are you a soldier? Go, we soldier nabani. Whose soldier are you? If you are not faithful, whose soldier are you? You leave. Someone who will go away and start something else. I'm speaking like an apostle. Pastor Kuzo is speaking like a pastor. Uyambathisa ukuze nizokhonza sonke uyambathisa ngesithoti ikamera yakhe ngesithoti waza kuza isigeme kunje fundiswa uyakhokha mina ngumapostoli I speak umuntu ompostoli someone has been sent by God ngithunyiwe I'm speaking that whether you like it or not then I will go away by speaking the truth. Afanye ngishintshe iqiniso ukuze ngijabulise ngoba uma ngitshe iqiniso uzohamba enkonzweni ngoba uyazazi ukuthi you are not faithful. And ushawe inkingeni ukuthi baba ngicela umthandazo akho umthandazo sokunika wena you deserve what is coming to you. You are under a curse. Kusho iBhayibheli kusho umfundisi the word says you are under curse. Ngaphansi kwesqalekiso. Mangahambi kahle ungafoni ungathandaza kodwa uyicheck. Uma ibotha kophi ukuthi Nkosi yami. Hey, I'm under and I guess funda ngoba sesiyathandaza noma singasho lokhu sigodi qhubeka verse number 9 kwesqalekiso uqalekiwe ngesqalekiso niyangiphanga sizwe sonke yensani konke kweshumi endlini lethanike ishumi tithe and offering in the house of the living God. So that there shall be food. Ngivivinyeni, test me with that. Unkulunkulu akatest kodwa lona Lord verse athi nje unkulunkulu befuna umthetho uthi ngithethe ngemali kodwa unindawo uthi ungangiliki dependent on that but unkulunkulu aliki kodwa when it comes to offering and tithe uthi test me. The only verse where he allows you to test him is through tithe and offering. Ngenxa yenu ngiyokukhuza okudlayo. Uthi ngenxa yenu if you are faithful if uthembekile uNkulunkulu okhuza okudlayo. Awudingi lokuthandaza kusuka ukuvama uthi ngaba bangixosha abathathu uNkulunkulu uyabakhuza don't touch this one he belongs to me. uNkulunkulu okhuzayo
uNkulunkulu umuntu okhuzayo umuntu uthi othilelise ngami ngoba nginenja la ekhaya uma qhamuka inja kade fuma siya lo mngani wami usuka le ntuzuma inja imasi bethu qhamuka uJack ufuna ukumkhuza ngamkhuza mina uJack fuse ngathi ngithi inhlamvu ngimxosha ngimkhuza don't touch this one, he's my friend, umthinti lo is my friend. uNkulunkulu ukhuza kanjani mafika amademoni ezoku-attack, amademoni okufa, amademoni endlala, amademoni estroke, amademoni okugula, amademoni okufela, amademoni katshwala. God said not this one. Amademoni engozi, God said not this one. But if you are not faithful, ungathembekanga, so kuhambele esibhedlela. I'm not joking, I'm speaking the truth whether you like it or not. So kuhambele esibhedlela. God won't do anything. You are not faithful to God. When I will go to the hospital and will give you prayer. So thanda simkhule olungileyo uyamsiza umubi. Sikugcobe ngamafutha futhi ke sikugcobe nge-anointing oil. So gcoba nge-cooking oil. Because the prophet that devil is cooking you. You are saying devil finish him off. So kuhambele khula njalo ngeke khula yonke into iyagula. You are not faithful. Thembekanga. Phakathi lakho liyagula, ngisho ingane ziyagula, yonke into iyagula. Yabheda, yonke into upside down. You are not faithful, you are not protected. Awuvikelekanga. Futhi verse my brother, let's see that. Ngiyamfisela nonke ningathembekile uNkulunkulu anenzele verse liprove so that you know that it's God. Ngoba ukwazi uprove into. Nonke nibhokelwa maphakathi nezinto engahambi kahle. If you are not faithful, you deserve it. We have been preached so good in this church. Simile eqinisweni. Kuba ufunda iverse. Ngela umuntu onambe kahle ngihle kudla kwami. Yes, eat me. My food. Ngesinye futhi singisi samacharo, chow me. My food. In Zulu. Ngihle kudla kwami. NgesiXhosa. Ngihle kudla kwami. Futhi verse. It's the end of the month. Perinyanga. You must know the truth, and this truth must go with you until the end of the month. Even these young ones, they must know which uma bethola 100 rand, about 10 rand bawubeke. 10 rand belong to God. We must teach them as young as they are, because once they're growing up, sebekhulile bazobesebenza noma kanjani. Sobengaseloba sibafundisa besebancane. Uthi uNkulunkulu kuyathaba bese bayizalukwazi batshe bajahe ezulwini liphi izulu kuyakulona. Yakuliphi izulu ngathembekanga. Amen. Read the word, my brother, read the word. Ngenxa yenu ngiyakhuza okudlayo. Ngenxa yenu nina nithembekile. Ngiyakukhuza umuntu okhuza okudlayo is God. Like me ngikhuza uJack efuna uzobamba umfowethu. Fuse. I rebuke my dog when he wants to bite my friend. Dog. Don't touch this one. Belong to me. It's under my protection. That's what God will say to you if you are faithful unto Him. This one is under my protection. Katwe mina lo amthindi. Thina bingelo sikhonzeni ngiyo. Ngoba uthembekanga nje angazi ukugijimana emakhaya, angazi ukugijimana. Thina sithembekile siyasho mina mamumza wasemoya. Mina ishumi zizifika ngibe ngiyahambisa ku spiritual fathers hamba fast. Angilindi bazibalekile abantu bathi bengahambi so singihambisile. Esengithandazelile ngaguqa wathandaza oqedile isibusiso. I make sure I'm doing it for me and my wife. And the church, those who are faithful at church. If now sesontweni awukho faithful, don't worry. Umuntu wena uphila ngomusa. uNkulunkulu ke kuyakubengezela uphila ngomusa. Lingathuma noma inini izulu lakuwena. Angifuni ukuqambela amanga. Kungcono ukuthiwa ngempela usebenza. You can sit down, it's fine, don't worry. You can sit down, you can stand up, whatever that you can do is fine as long as you are listening. Your ears, as long as your ears is open, it's good. Awufuna nje amehlo donga wafule ukuthanda sokutshela iqiniso ukuze. So asazi nizophila isikhathi esinganani, we don't even know. Stop the message yokugcina, you are going away. Funda ngikuthanda nje ngifuna ungiphathisa njengoma brother, is a pastor. Hold on. Read my brother. Verse number 11. Verse number 11. Ngenxa yenu ngiyakhuza okudlayo kungachithi isithelo. Ngenxa yenu ngiyakhuza okudlayo kungachithi iy'thelo. Iy'thelo lana is business. It's opportunities. It's money. Umsebenzi ongenisela imali iy'thelo. uNkulunkulu nje ozokuvikela yonke lento yakhe ibe protected.
So if you are not faithful, nalo msebenzi osebenza uma kufuneka umuntu oqala ozoxoshwa, it's you. Phela kungeza kukhuzana nje ukuthi angaxoshwa uzanele hayi ukuthi uzanele God not you, it's the name somlomeni uzanele. I'm not speaking to you, don't worry. Just the name, but shasha fika emlomeni wakho. Angaxoshwa kuze uNkulunkulu ukuthi angaxoshwa kanjani. Kodwa if you are not faithful, hey, mathi uzoxoshwa bakuvele kubheke wena uthi wadanga. Thatha lo. Ahamba. uNkulunkulu akhuzi. Mafiti demoni kayitshwala ithi ngifuna ukumginqa ngotshwala akhe ngibuyise ngaye. Kuthiwa gijima mbekuyo. Akhuzi demoni athi hey, don't touch this one, he's a man of God. He's a woman of God, don't touch this one. So hayi gijima mbekuyena lo. Qeda ngalo. Yonke into ayisela ikhuzi. Madimoni endlala yoze ushayitini. Yoze udla udani. Phila ngodani khona. Kuvumisa akuvuma usale kuvumisa lakususa awulingo sathani kuvumisa utshela umakhosi phaka nezulu liyavuma kuvumela wona it's heaven God because uNkulunkulu yini into ayihloniphayo is the scripture. uNkulunkulu uhloniphisa. He's the respecter of his word. Hloniphisa. This is the word of God. Funda phezulu. Funda kuzobe ngizohlala phansi ngiqhubeze umsabathi wenu nemvini yenu ayiwuphuthe nje. Yabo amabhizinisi akho yonke into yakho ayisoke uzoproject yonke into uthi uyasebenza nje uyasebenza noma khuleka lo msebenzi osebenza umuthembekile uprotected. Uzosuka from day take you from glory to glory, from power to power. Susa la kubeke la susa la kubeka la hayi wena ngokula ungathembekile la uyakhona la phansi ngiyatshela. Mangazi inkamba manga uzobona nawe you see. Kuba ungathembeki. Uzobona la uyakhona. Uzobona. Khona la uyakhona ngothembeka, khona la uyakhona. Funda ivesi. Zonke izizwe ziyakuthi nibusisiwe. Zonke izizwe umuthembekile ziyakuthi ubusiwe. Colored will see, Indians will see, Nigerians, Zimbabweans, white people, Indian people, colored people, everybody when they see you, but you are under a blessing. Busiwe ngoba you are faithful to God. Because what? Umukhokhe ishumi abantu abaningi ngamsi, uma bekhokhe ishumi ayitshesi balethe kumzobe, you miss it. Koshuma ishumi kaNkulunkulu kungeyazi ehlezweni azothi ishumi ukhokha umuntu but is going straight to God. So umkhokhe ungatengela ngafika level awuthi ngimvale ngokuthi isinqa sokujuka yini. Wathi ngayikhokha ishumi zami ngibona kwathi wenzela ukhokhela ukhokha mina ngani. Qale kusona uqaphe beqale ishumi into ethemba nabele bantu. Umkhokhe ishumi ukhokha uNkulunkulu but via through a man. Kodwa siyaNkulunkulu asizona ezendoda ekaThixo. Ngiyayisondela kumoja usasa nekhohlisi hayi ngeke ngisayikhokha ishumi zami akangichazi nje hayibo uchaza uNkulunkulu hekhipha angichazi suyikhohle bekenze kuyikhohlisi thinge sitsotsi ozakhuluma sini sitsotsi kuyikhohlisi uyayina mawenze kuyiphotha uyayina uthi nje ngeke ngiyikhokhe ishumi zami ngeke ngiyilothi igross sami I won't give my grocery, I won't give my tithe, I won't give my offering, I want to see. Don't worry, we are porter, we are ayina, we are sport, we are sportisa. In English you are fooling yourself. You're fooling yourself. Umukhokha usukhokha uNkulunkulu through a man but you're giving to God, but through a man but you're giving to God. Ngakukho ishumi ngela awuthi isashe into ngiyedwa. Hayi nangu umzobe usenemali uhlale la lusha mhlawumbe uhlale ebhalisi angisayikhokha ishumi ehlale ebhalisi kanti uyikhokha kuba kanti unika umzobe uyibo khona umuntu wathi kumina sasiqashe naye ngale February eqashile nami kanti ngizomshumayeza vela asindiswe angizabo siqashwe nami ngiqashile nawe uqashile angizabo I preach Christ kuyena wasindiswa angizabo so mase kuyamphoqa phela ukuthi ngibe umfundisi wakhe izinto osiqashiswa bawu2 yabo kanti ngenhlanhla uhola 10,000 so la emqashweni thina sasikhokha 1,800 angizabo so usethena ngeke ngikwazi ukhipha ishumi la kuwena so uma ngikhipha ishumi sithi platform sengikhokhela irent awasekwehle ukuthi salwe mina Nkosi
futhi mina umpriest wakhe. Hayi ngahleka ngajabula ke mina ngoba ngumzalwane waphela 2 months waphela umsebenzi uhambe dawo la Hambanathi. Sengiyakusiza ke nje la ngoba mina ngqondo uzonika mina imali yakhe ngifuna nami ngakho ngabafuna bakwishumi angikuqala nje ukuqalaza kwaba faithful. I don't even care about that because I know ukuthi you are giving to God. Umonza kumina ngizoqala ngibuthi nangoyapha angibaza abangakwishumi ingakho ngikhuluma ngi-open ngoba ngibaza abakhona bangakhona. Yabona that ngiyabathi ngithola kanjani ngaphandle kokwenza imistake wanginikela kufake ngaphandle bufake efonini kuyayivelela kodwa nje bufake la bufake envelope I don't wanna see your name ngaphandle kwenza ku-standard sefoni njengomakhuluma kuyayibonakalela njengokhuzwa vele uqaqa uSimanimani uThalente lo ngoba usuka keeper from kodwa olethe from envelope that don't write your name I don't wanna see you. Ngifuna ukukhuluma ngingasho ungathi ngikhuluma nawe ngikhulume ngi-innocent ngikhulume ngikuthiki kanti ngisho wena tshela wena ngqo nawe uyabona ngisho bavela ngikwazi ufake imali yakhe igama ngipha kodwa ngisho wena ngqo khuluma nawe wena lo under a case wena ungathi bandla belingeke ucathi inkonzo bamnandi ba ukhuluma ushumela oqhamuka kude ozoshumela intshumayelo athi you are going to heaven. You are not going ungekho faithful kuplona izulu nama conditions okuyezulwini ube faithful thembeke ungathembekanga uwe ezulwini sime ngenyanga bazange bantu abayizulwini nawe ungabuya masukuma hayi akusiza ngifuna ngiyithanda igama yabathanda otsotsi bay ayini ayini nje sohlala kancane thina sime ngenyanga sengiyakhuleka umuntu mawuthi noma kulethe igrocer noma kulethe ishumi kulethe whatever noma kuthi ulethe umnikelo sengiyabusisa those people who are faithful. Amen. More 1,000 rand belong to God. More 500 rand, 50 rand aksiyona wakho, 50 rand kaNkulunkulu. Amen. Hallelujah. So sikhombisana ngicela ukuthi isandla as a sign of receiving. Baba nalifa lakho nabantwana bakho ngiyababusisa egameni lika Jesu Kristu nabaqala ukufika they give in your presence and bafundise sebe understand ukuthi ishumi ukuthi ibaleke nganani futhi bafaithful to God. We give to you but through amen. Father, we pray nabo abazalwane bakho abathembinali Father abantwana bakho la mthezulu lakho sikhuluma iqiniso ngoba uthi iqiniso siyalazi iqiniso liyakusikhulula sibonga uNkulunkulu ongcwele uzobakhulula egameni those who are faithful to you of God benze baba makhanda bangabemisila ababephezulu abangabe phansi konke okuhle okwezwe abakudla balandele in the mighty name of the Lord Jesus Christ the Son of the living God. uNkulunkulu ongcwele baphakamise ukukhuze konke nalabo abangathembekanga uNkulunkulu ongcwele go straight to their heart so that they shall know that God uma bethembeka they are faithful unto you. Ngisikhuluma ngiku-altar uNkulunkulu ongcwele uze wonke umsebenzi wezandla zakho bandise bande bakhule babusheke kuthi bonke abathatha bona uqede ngabo egameni leJesu uNkulunkulu ongcwele ezini lakho uNkulunkulu ongcwele uyabusisa obusha Abraham uNkulunkulu ongcwele wathi uqalekiso Abraham Father sinzalo kaAbraham to Jesus Christ siyakubusisa uNkulunkulu ongcwele ezidlula uqonda konke asibalandele sibafice in the mighty name of the Lord Jesus Christ thy Son of the living God. Amen.